inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduma uyazi kumanje umoya wami uphilile sanibonani babukeli emakhaya. Sanibingelele namhlanje futhi kwisihlelo sejini kuhlelo lika Dr. Dube laba lapha bendabuko besichazela ngezinto abazenzayo ukuthi bazenza ngayiphi indlela abazenza kanjani. Namhlanje sinomkhulu uDr. Dube ngisamba naye futhi udokotela ubaba uNgcobo ngala eceleni kuyena. Namhlanje bathi sizokhuluma futhi siphinde sigcizelele siphinde futhi siqinise lapha endabeni kade sikhulume ngayo last week umdliwa. Namhlanje sanibona sanibingelela umkhulu uNgcobo nawe umkhulu Dube. Yebo ninjani baba ohlelweni? Yebo. Yebo sikhona nathi siyaphila ngisanamukela futhi usuku namhlanje. Yebo. Ake siphindeni indaba yethu ngoba manje inkinga ngeke saba nabo abalandeli abaningi beke bayithanda indaba enomdliwa endabanye bebebuza bezibuze ezinye inkinga. Ubaba uDube ke uke wakhuluma ngomdliwa last week. Ake siphinde indaba yomdliwa sike siphinde sihlale kuyona futhi ngoba baningi abantu abanalenkinga le ecishe idinge into enjengomdliwa. Ake sikhulume siphinde futhi indaba yomdliwa baba. Hayi namhlanje nake sizongena estephini sesibili. Yebo. Sikhuluma ngawo umdliwa lo. Yebo. Umdliwa lo okuyinto engalungile edilize imizi yabantu kube kunakala into eningi. Yebo baba. Sengisho ukuthi ke ngizoke nginibonise lana ngibaxwayise futhi abantu. Kuye kube khona ukuthi mhlambe intombazane ngoba lento ijwayele kubantu besimame. Abantu besimame yebo. Yebo. Abaphozwa zinsizwa. Yebo. Izizwe. Oh okay. Ufufunyana olubusa kumuntu ngaphakathi. Ehlala kumuntu ngaphakathi. Yebo baba. Ngale ka selibusa ngaphakathi lo fufunyana mhlawumbe umuntu uyahayeza intombi. Ihlale leyo nto leyo lo muntu kube ngathi usayisangoma. Oh. Azagcina ayokuthwasa. Oh okay. Mesile ukuthwasa lapha athwasiswe enziwe yonke into. Uyabuya umuntu athi ubhulabhula kwesikhashana hayi abuya ahluleke. Ubhede. Akakusabonakali futhi phambili. Yebo. Lo mdliwa wangena kuyena ngoba phela umdliwa lo into engalungile. Yebo umdliwa. Ngizele ukuthi into engalungile. Okusho ukuthi nakumkhulu ungangani noma ngizwa kahle ngiyenze ukuthi mhlawumbe umuntu sibone ngazi ukuthi thina ungenwe yidluzi eli right elizomenzisa izinto asebenze asiza abantu kanti cha umoya leyo ingene kulomuntu. Yebo. Siyathi kusiyothwasa ekugcinela akasayenzi nje ukuthi ke abantu abaqaphelisise lokho ukuthi ungahleshi umuntu kade ehayeza edlala ufufunyana siyathi wona sothi wena akayakuthwasa naye umuntu lo sezoleke ebheka amadosha elokhu egidela ubala. Yebo. Wengenwa umoya wezizwe. Yebo. Leyo nto ingalapheka ngalolu khambi ngale khambi ekuthiwa umdliwa. Lento le ingalapheka. Into mhlambe engakwazi ukuthi ilapheke. Engikhulume ngakho sinto edlule ukuthi umgodi. Yebo. Uphalazele phezulu kweskapu. Yebo. Ya uma siyaphalaza lapho ke iyalapheka. Mase ngiyaphinda ngiyageza futhi. Yebo wenze nokunye emkhulu. Yebo. Yebo. Manje mkhulu ake ngibuzeke lana ke mkhulu ngoba bakhona abantu abanenkinga mkhulu ngoba uke wasichazela last week nje ngoba sisho nje wachaza impela kwacaca ukuthi le nduku le ekuthiwa umdliwa wena unayo yokuthi
ijuqe noma ibhuqe leso sifo noma leyo nkinga leyo osukubhekene nayo wena uwumuntu. Le nduku yakho na mkhulu, ngicela ukubuza ke ngayo le nduku yakho mkhulu onayo ukuthi kuyenzeka yini mkhulu mhlambe noma mungubheka wena izinto ezizimo ezinjenganalezi okwazi ukuthi uyishanga le nduku yakho ekuthiwa umdliwa, into efana njengokuthi mhlambe uthwele mkhulu mhlambe unesithwalo, ngoba yenye into ebuye ibe inkinga enkulu le empilweni zabantu ukuthi umuntu wathatha into mkhulu eyumoya nayo angazi ukuthi uzoyikhipha kanjani manje mkhulu, isimnika inkinga mkhulu. Umuntu onjenganaloyo mhlambe mefika kuwena ungamnika ile nduku mhlambe yomdliwa uthi izokusiza le nduku le, ngoba mengithi ngiyalalela mkhulu ingacishe impela ishayisane nezinto enjenganalezo. Ubona kahle impela. Yebo mkhulu. Le nduku le ithatha kwasani umashaya bhuqe. Okay. Kwaphela phezulu kwalesikabhu lesi iwatha yonke ngoba phela umoya lo osukungenile kusuke kuyimoya yezizwe lo abantu basebegcaba ngayo, imimoya namafutha athiza namathamba athiza esingeke sazi abaningi, kodwa ke ingafika lento ifika ishaya yonke uma umuntu eseyekhathele. Yebo. Ile mpilo yale ngoba kwenzeka ngayo yonke indlu umuntu azathi hayi sengikhathele, sengikhathele ngiyithola impela kodwa sengikhathele. Yebo, useyayivala le nto mkhulu. Useyayivala manje le. Yebo, okusho ukuthi ungasebenza umdliwa mkhulu kusiza into enjenganaleyo yonke le nto, ngoba umdliwa mkhulu angithi ufike ugwinye wonke umoya okulomzimba noma wonke ukungcola noma ngabe yini eyinkinga yafakwa kuwena, ifakwa bathakazi. Yebo. Ufalisiwe yona. Yebo. Ufike ikhiphe le nto le. Mhlambe mkhulu kunabantu ababa nezinkinga la mkhulu athi umuntu egcikeni lakhe kunenkinga njalo ebusuku mentu ehamba kunesithunzi into enjenganalezo mkhulu. Lezo sithunzi lezo. Yebo. Umdliwa futhi. Yebo, ngoba sabe kuumuntu naso mkhulu. Wakusona esale ekhaya. Yebo. Yebo, angiyayizwa indaba mkhulu. Mangiphinda nje okwesibili. Kuye kube khona futhi nengane mhlambe eneminyaka ewu7. Yebo mkhulu. Utholakala ingane kuthiwa nayo siyathwasa. Hayi ngempela hayi. Bayithwasise iyeke isikole ingane mhlambe. Iyeke isikole. Yebo mkhulu. Engakusakwazi kwezinto zayo manje ingane isisangoma. Asikho isangoma esincane kangaka. Uma lo sangoma encane kangaka singabhulela izingane yini noma singabhulela abantu abadala. Yebo mkhulu. Isangoma esingaka siqolela abantu abadala. Ingakho lokho sekokungekho sekokungene idlozi elimbi mkhulu noma ngabe ilali ekhaya, kodwa lelo dlozi esuke lomngenile lo muntu lisuke lilimbi ngoba ayikho ingane encane ngake engathwasa. Yebo. So idlozi eqoshiwe haba kubo lona meseyadlile ithi hayi angingene ngala khona lona ke ngizodla ngaye, sithola nalogwayi sithola notshwala. Iyajika le ngane isiyayiphuphela nje manje ingane isidla utshwala isibheba amadodla sokuba bamnyama amakhaya. Yebo. Umdliwa ke lo osukungene lo muntu into esuke ingenile nje isuke iwumdliwa. Yebo. Angilona impela igabhu kakhulu ngokukhuluma kodwa understand nje ukuthi ngithini ngomdliwa ukuthi yini umdliwa. Into esuke nje mkhulu ungazalwanga naye esikuhluphe sikunikeza inkinga nje empilweni yakho. Mhlambe kunabantu abanye mkhulu athi umuntu yimini ebusuku ngiba nenkinga unetshe evele shayi phezulu kwendlama emva kwaloko sengizokuphupha kabuhlungu. Athi mhlambe umunye mkhulu mangithi ngiya drive mhlambe imoto yami ihlupha mhlambe ngivele ngibona umuntu engingamazi la emotweni yami into enjenganalezo mkhulu nazo ungayishaya futhi ngalolu likhambi lezi futhi. Yebo, ngale lokho balo lami engiphethe. Yebo mkhulu. Lishaya konke lokho likuphethe konke, lishaya konke, lishaya konke lelidrive. Yebo. Shilutho segazini yakho. Yebo mkhulu. Namanzi amnyama iyashaya. Yebo. Unebhathi lingakanani izoyikhipha lento. Mina mase ngokugeza nje ngokugeza kweclean kwemoto. Ungathiwa impela hayi wahamba kakhulu waye endaweni ngale cha. Usuke washaya ngale nto engiyiphethe. Yebo, manje mkhulu ake ngibuze umuntu umenze ngalo leli khambo wamgeza ngalo wayenza ngalendlela owenza ngayo wamqoqa wamqeda wa clean
manje ake ngibuze kuyenzeka mhlambe mkhulu ukuthi mhlambe ushaye inyoni ezimbili ngetsheli lodwa mhlambe sengiyithola sengiyiklini mhlambe sengibuyelwa inhlanhla zami sengibuyelwa mhlambe abakithi mhlambe mkhulu ngoba manje sengiyisusile lento mhlambe embi ekade lecilini kwami mhlambe ngomdlalo mhlambe ake ngithi kade nginkinga yokulandela umuntu nje isithunzi nje obade ngichaza mhlambe sengiyisusile lento le mhlambe ayikho into engayenza ngaphambi kwalokuze mhlambe kusondele phela abantu abazoletha inhlanhla kumina eduze kwami. Ngasithi-ke uyifa zonke lesikhuluma ngayo. Yebo mkhulu. Uma ngenzeka ngokulapha ngalento wena buhambela lokho mase ukulapha ngalento ungase ulapheke konke onakho egazini lakho. Yebo mkhulu. Ayikhethi lethi izokulaphana. Izokulapha konke onakho uhamba nayo. Inkinga nje wena onayo. Yebo mkhulu. Inkinga yonayo izoyilapha lapho sisale umsuka lamkhulu into zakho. Nekubalo lakho ucishe uthi nesithwalo uma ungasasidingi kuyasigudluza Njengoba ngeke ngachaza nesithwalo ungasasidingi usubona hayi lento le isingihluphe kakhulu mhlawumbe unesibale olala naso uzothola imali ngakusasa subukhathele manje usuzwazathi hawo umhluko lonto le izala kaduku exosha. Yebo. Hayi kuhle ngiyathemba nababukeli emakhaya ukuthi bazojabulela ukulalela indaba yomdliwa ngoba bayithande ngempela mkhulu indaba yomdliwa ababukeli bayabuza nabanye bayabuza inkinga zabe isemaceleni eziningi imibuzo eminingi abantu abazi mkhulu bafuna ukwazi ukuthi ngempela yini le inkinga kangaka ukuthi bavimbezele abanye baye phambili nezimpilo zabo mkhulu kanti abantu baneyinkinga mhlawumbe bafuna into eyodwa nje engabasiza abantu bathole umdliwa baqede inkinga zabaqhubeka izimpilo zephambili mkhulu. Manje nginganifakela nje enye induku esengeke ngayibuka kakhulu impela sihlupha abantu. Yebo mkhulu. Khona abantu abane umlenze emkhulu. Yebo mkhulu. Le mlenze emkhulu le ngathi impela indlovu. Ngiyabona mkhulu. Kuyalapheka lokho kungena ngamento lo muthi wami ke nguphethe udonsa lonke lamanzi ala ngaphakathi emlenzeni nje usubonile sokukhona umehluko sokwehlile seyixwamile imlenze yakho lo phela sibele sibatshele lokuphila sibalaphe phela. Yebo mkhulu ungagcini ngokubatshena kuphela ukwazi ukuthi ubasize khona. Yebo balapha abantu basini iziningi nenduku ezinye futhi bazila abantu. Yebo basithemba ukuthi ababukeli emakhaya bayayizwela ngezabo nabo izindlebe bazolahla baphinde basubscribe. Yebo hayi sibonge kakhulu sophinde sihlangane futhi ngokuzayo.